Amen. Amen. Igama lakho limnandi kakhulu. Isengathi kuhambisana nayo. Bathi unojabula. Bese kuyajatshula. Amagama abantu abanye abalandeli. Abanye bephikisana amagama. Asisipho sakhwela. Sakade. Ongakadeli. It's a better umazabi la. Ndilo ngacishi. Yazi mayithi umfowethu ethi namangazi. Amen. Ngathi ushokela lo gada. Amen. Uthi ngiphumelele kanjani. Amen. Uzothi ke la ngalesipho esihle kangaka. Uzobona nje lapha phakathi. Biqhele. Yes. Kuze 212.